Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili eRadio Inkezi. Lami igama ngumfeza Ntuthu ngakhumalo bathi ila sibona amagumede. Ngalokwethu-ke ukuthi mhlawumbe usemusha leli khasi, ngaphinde ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ungilandela ku-Facebook naku-TikTok @Radio Inkezo ZA. Uphume ngisamagundane, abazalwane basho kumqeda umfundisi Zakhele Mthethwa ibandla labasindisiwe New Beginning eliseXhobo. Lokhu kwenzeka ngemuva ukuthi abazalwane baqaphela isiphandla esihlakaleni sakhe sangokusokunxele ngesikhathi eshumela ngesonto eledlule ngokuthola komthombo esoleza ngempelasonto kusuka isidumo ngemva kokuthi uqale kwaqapheleka umzalwane oyedwa osebuholini ebandla okungeyena okuthiwa uqwebe omunye ethi makambukise nansi mhlolo. Umthombo-ke okhonza ebandleni uthe eqhubeka nentshumayelo yakhe umthetho waphinde savela futhi esiphandla ukutshela ukuthi-ke abazalwane bamane baqonda kuyena, bafike bamsusa epulpit base bamphoqa ukuba-ke aphakamise isandla. Kwakhuphuka ihembe esandleni sakhe nebala sabonakala isiphandla. Ubala kuchaza umthombo uqhuba ukuthi inkonzo iphazamisekile ngoba ubuholi obuphezulu bebandla bumdonsile baya naye ehhovisi ngenhloso yokuthi kubhunge kabanzi mayelana nesiphandla. Umthombo uthi-ke uthe umthetho esehhovisini obuholi bebandla waphuma ngesamagundane eshiya umkakhe nemoto egcekeni lebandla. Abazalwane bebeke sebesho ukukhiphela ulaka lwabo kumkamfundisi bemsola ngokuthi ayazi le mpilo embaxambile ephila umkakhe, kodwa-ke kwakhona abakhuzayo uchaza kanje nekuthinta unobhalo webandla umfundisi welihle xulu uvumile ukuthi kube nesigameko esifana nalesi ebandleni, ukugcizelela ukuthi-ke badumele kakhulu bangamalungu ebandla ukuthi kanti-ke sonke lesikhathi baholwa umuntu owenza izinto ezimbili eyedwa. Kuyimanje ubuholi bebandla bunquma ukuthi imiswe ebandleni ukuze-ke ube ukuthi bathole incazelo ephathekayo kuyena umthethwa echaza isoleza ngempelasonto likhulume nomthetho oveze walimisa ngesihloko sokuthi-ke vele ubesifakile isiphandla. Uthe kuyamxaka ukuthi-ke ungani abazalwane bevuka umbhejazane kangaka ngoba kade eqala ukufaka isiphandla, kodwa ukuthi-ke ubesifihla ekhaya bakhulise ngokuthi likhona idlozi, kodwa futhi kukhona kanjalo noNkulunkulu. Uphutha alenzile ukushumayela kakhulu ngensindiso kubona ongalikhuluma iqiniso lokuthi zombili lezi zinto ziyamsebenzela umuntu osadla nhlamvana. Kuchaza kanjena uthe ngeke avume ukuxosha ngabantu ebandleni elasungulayo yena, uzokema kancane ukuya enkonzweni, kodwa-ke uma sebuya uzobe engasedla inkobe zamuntu sefuna ibandla lako. Kuchaza kanjena ebuzwa ukuthi yini edala ukuthi acele empunzini eshiya umkakhe ngemuva, uphendule ngokuthi ubazi ukuthi bebengeke baze bamenze lutho umkakhe. Ngaza ukuthi izona ezihamba phambili esinilethela zona namhlanje wezise inkezweni. Ngakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba? Hlala comment section ke ngizwe lwakho uvo ngalolu daba. From ila sponsor ngiphuma kanjani ngana kwethu-ke kodwa ngiyethembisa ngiyabuya futhi nezindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle nibe nosuku lomnandi. Ngithanda khona.